Kusuke kungasiyintshumayelo bazalwane uma umshumayeli eshumayela ngomunye umshumayeli bese kuba nabanye abashaya izandla baze basukume ngesikhathi omunye umshumayeli eshumayela ngomunye umshumayeli. Umshumayeli akwazi uma eshumayela ashumayele ngomunye umshumayeli. Noma umshumayeli angahlelwa iziphi igigaba kodwa wena mshumayeli ungashumayeli ngomunye umshumayeli bese ibandla liyaku-endorsa lokoshumayela ngakho. Uma ungumshumayeli oshumayela ngomunye umshumayeli yazi ukuthi that is not the revelation that is coming from God. Ngoba uNkulunkulu akakwazi ukusebenzisa wena as a material ukuthi ubulale imaterial yakhe. Okusho ukuthi ngamanye amagama even though ungumshumayeli aware ngomunye umshumayeli, it's not your responsibility ukushumayela ngomunye umshumayeli. Ngoba once isimoni yaba ngomunye umshumayeli, it's not coming from God. Even though ungathi ufuna ukukhuza ushaya imimoya eyenziwa ngabashumayeli, kodwa ushumayeli ngomunye umshumayeli. Are not in position ukushumayela ngomunye umshumayeli. Thina we have a mandate to preach good news. Thina we have assignment to win souls. Thina we have a mandate yokulanda abantu kweminye imibuso sibalethele kule esiyibonako ukuthi uNkulunkulu uyamanifesta kuyona. Kodwa sikwazi kuba ngabashumayeli who contribute so much ekweni kwabanye abashumayeli.